Namhlanje besikhuluma nobaba uNdimanda. Ake singene kwi-topic yethu. Topic yethu ithi idemoni lemali. Idemoni lemali. Lento ngizikhuluma ngoba wena awuyazi. Ezinye izinto azikho biblical. Into eseBhayibhelini it was arranged. It was arranged ukuthi ifakwe lapha nababangayifuni it was canonized. The study of demonology eBhayibhelini nasikho. The study of angelology eBhayibhelini nasikho. Those things uzithola uma wenza i-degree of theology. Ikakhulukazi uma usenza i-doctorate. Kune demoni elibaleka kakhulu kune study esithi 7 rings of hell, whereby you study about each and every demon. Each and every demon. There were people on earth whom they died and they were converted into a demon. You don't understand. You don't understand. Kunabantu abaphila ebungcweleni. When they died, they were converted into an angel. You don't understand. When the time is right, I'll tell you the name of those two people. Iphi inkosi eyayibusa eSodom naseGomora. Yathi mibhojiswa iSodom neGomora, lo nkosi yaphenduka yaba yidemoni. Lo nkosi yaphenduka yaba yidemoni, demon of lust and greed. Ngiyakutshela igama layo. Kunomuntu oyethembeka kakhulu uNkulunkulu. Ongafanga uNkulunkulu wamthatha wamusa ezulwini wafika wamenza ingilosi. Wafika wamenza ingilosi. Yes. Ngikhuluma ngalonto namhlanje ngikhuluma ngedemoni lemali. Demoni lemali. Kune demoni uma uzongena Emkhathini ngokujula. Kune level Emkhathini la ofika khona kunamademoni anemendlela. La ezu 36 degrees 36 stars ngapha nangapha. Lapho usuke ufike Emkhathini kwi last demon elingaphezulu kakhona ngeke kutshela ukuthi uba igama lakhe. And lawo ma demon lawana angama chief demons are responsible for a lot of things ezenzeka emhlabeni njengamanje. Lelo demoni lelo kuthiwa uMammon. uMammon Babu Dokotela ubhala kanjani ngifuna ukugooglisha nami. It's MAMMON. Demon ke kuphela lo demon. Lelo demoni lelo linamehlo agcwele umzimba wonke. Awuzi ukuthi ngithini. Lelo demoni lelo amehlalo ahleze ekhala akhala igazi. Le demon leli li fat belly like ungathi nomkhaba. Kanti alona umkhaba li augmented. Liphuma into engathi ziyinsumpe engathi ziyimpethu. Le mpethu meziphuma lezi ziyandisa. Ziyopopulate abantwana kaNkulunkulu emhlabeni abathi bayakhuleka. Ziphuca abazalwane imali, ziphuca intandane imali. Zenza abantu babe zintandane zikhoza izifo inkinga eziningi ekhaya ezodala ukuthi imali iphele. Lawo mademoni lawo azalwa uMammon.